Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asibheke esinye isibalo sethu sisebenza ngama-antiderivatives, sisebenza ngama-integrals. Manje khumbula ekuqaleni bekade sibhekile isibalo esicishe sibe kanjena, sisebenza ngokuthi sithole isikhala esiphakathi nendawo kwemidwebo yethu. Kodwa-ke manje ngifuna sizame ukwenza isibalo esiphakathi nendawo kwemidwebo yethu, ukuthola isikhala esiphakathi nendawo kumdwebo yethu, kodwa le midwebo yethu ngizothini? Bathina ama-boundaries kunala ivimbeka khona, la ima khona, la ibanjwa khona. Awuthi ngithi ukuhlobisa ngokwanele lezi ikhala futhi sophinde sisebenze ngazo. Yini ezobe sishoda ukuthi nje sibambe ukuthi ilaphi la imigqa yethu iqala khona noma igcina khona. Uyabona la ukuthi la uthi uhamba umugqa khona kwaba khona i-intersection, kwaba khona ukubambana. Asibone nala nakwesibili. Sizobiza ngobani ke la? Siyabona ukuthi umugqa wethu lo osivimbile esingawubiza nge-boundary la kubanjwa khona noma isango, singathi bathi y is equal to 2 minus x. Shothi function yakhona lapho. Asibone ke thina ukuthi sisebenza ngani ngoba phela thina sifuna ukusebenza nge-square root sika x nangomugqa we-x squared over 4 minus 1. Dx sithi x square root sa x minus x squared over 4 minus 1 dx. Asibone ukuthi uma ngase sithi siphuma nama-triangle noma imidwebonyana nje laphakathi singayithola yini. Yabona izacile kodwa wona uyaphuma. Sifuna ukwazi khona-ke ukuthi isikhala sakhona sithini-ke la. Ikona sifuna ukwazi. Base sesiyifakile ki-formula yethu kanjena, sishona siphi? Njengenjwayelo nje kulezi zibalo esizenzayo. Ebese sizohlanganisa thini-ke lesikhala esisuka laphaya siye kwichashaza lethu. Esika 2 minus x. Sibe njani? Singakhohlwa dx wethu phakathi nendawo lana sifakani? X squared over 4 minus 1. Kukanjalo-ke. Sekuyisikhathi sokuthi hlanganiseke sisuse sibone ukuthi sifinyile laphi nokwenza kanjalo. Sizothi square root sika x njengoba sishilo minus x squared over 4 plus 1 dx. Sivule 2 minus x squared over 4. Sangikhohlwa khona kushodayo. Sino 2 ngapha minus 1 ngale. Sekungafana nokuthi kube u3 nje sala sesisiza ngokuthi singaloke sandisa nje isibalo sibe side kakhulu sibe singayihlanganisa ngokusheshsha into la. Siyaqhubeka. X 3 over 2 minus x 3 12 x 1 0 plus 3x minus x squared over 2 minus x3 over 2 2 no 1 gala 2 over 3 sithi minus 1 over 2 plus 1 Sisikanjena ke manje sesigoqile ngale ngapha njengoba sino 3x simbo sino 3x minus x squared 3x no x squared ngasipho 6
minus 2 lonke ezansi sino 8/12 sivale angithi si times nalo 2 ongale manje seyisikhathi sokuthi sizani si times no 1 longalena futhi siqhubeke 8/12 minus 1/12 plus 12/12 sekele ngapha sizokuthi sinobani sino 12 ngezansi ukuzosiza kakhulu ukuthi sivene sigoqe sithi 19/12 sithi 48/12 minus 8/12 sithi 3 ozosipha u36 ngoba phela sino 12 ngezansi vele 6/12 si times ngale 1/12 sonke konke kuno 12 ngezansi (48) no 8 no 36 plus 6 plus 1 konke lokho kusipha bani egcineni sino 30/12 uyangenelana u30 no12 ngingadivide khona ukungenelanayo siyathola u5/2 egcineni singaba no2.5 ngakho sesingasho ukuthi isikhala sesitholile lana u2.5